Hayi sanibonani. Ake ngibhedeke manje. Bobaba. Uma umngakho noma ingoduso yakho ikuhlobongela noma ikuphingela noma ikufebela, umbulalelane. Noma kungani uyobulala lo ahlobonga naye noma lo aphinga naye noma lo akufebela naye? Wenzeni lo oqonywe umngakho? Ngoba umngakho uyena oqome indoda, azi kahle ukuthi ulotsholiwe, azi kahle ukuthi uyingoduso yakomunye umuzi. Wena okhonza amadlozi, awuboni ngani ukuthi abakini, angithi uyabakhonza, awuboni ngani ukuthi abakini bayakubonisa ukuthi la awuganiwe, awunampazi, uyihlalele. Phela umuntu owenze njalo ezaziyo ukuthi ulotsholiwe, uyingoduso yakomunye umuzi, usethathiwe, mhlawumbe usethelwe nangenyongo yakomunye umuzi, bese nje ngenxa nje yokuthi uthengelwe i-airtime aqome enye indoda noma ahamba ayolala nenye indoda, wena umkhiphela iy'nkomo eziwu-11. Hayi mfana kithi, bese wena uthi uyozingelana nalo mjida lo othandana nomngakho. Yini ungaqali nayi imamba la esikhwameni, uyoyifunelana esikhotheni ngoba nayi imamba la. Khuluma nomngakho kuqala, uqala ulungisa igwegwe zakwakho kuqala, bese khani ubuye uza kimi. Injalo nje bafowethu, ayijiki. Lungisa igwegwe zakwakho, bese ukhani uyabuya kuza kimi ke. Injalo ke bafowethu.